lukhulu lolu suku ethi le verse lukhulu lolu suku alukho olungangalo alukho nolungangalo ngoba isikhathi ngoba isikhathi sosizi kuJakobe kodwa uyakusindisa kulo ngiyabonga amen ethi le ncwadi lukhulu lolu suku futhi kalukho olunjengalo noma zifika ikhathi zifika insuku ziyajwayeleke kodwa lolu kalijwayeleki ngoba kusuka kuusuku olunzima manje ke bazalwane bami abahle enkosini amen besakhuluma obaba akade bexoxa nomama kade bekhuluma phakathi kwethu silalele bakhuluma indaba yomuntu ngoba khona incwadi ethi ningamkhaleli ofileyo ethi ningalili ngakuye kodwa zikhaleleni nina enisaseleyo lesi sikhathi esikuso namhlanje nakubani siyeza kodwa okubuhlungu akekho waziyo siyomfica abanye sibafica bethi basazolungisa athi umuntu hayi ngisemncane awukholwa ngizokubona sengithe ukuthi engathi uyazi ukuthi uzofila isikhathi esingaka kusakhulunywa kanje ngalo mama angimazi ke mhlambe bengiye ngimbone ethempelini mangivakashile ngwakakhoza mina isibongo amen entabeni zaSolundi mhlambe okulala kwalo mama la ngokuhlangana kwethu la kukhona uNkulunkulu afuna ukukulungisa kithi ngaye ngoba uNkulunkulu mayezolungisa umuntu uthatha umuntu ngoba uyazi ngesikhathi ethatha umuntu abantu bayadabuka behlangane ndawonye ngoba uma umuntu eselele kanje othi umfowethu ucele kuye kufuneka sikhulume iqiniso sikhulume sikwaziyo nesikubonile nesimbonile kuphila othi umama odade wabo uyajabula ngoba ingane yakwabo idlule emhlabeni sebezwana ngase ngicabanga ezweni lakithi endaba yokuthi uzuhambe emhlabeni ungangeni komunye umuzi wakwenu lapha yana ezweni lakithi komalume kwakunentombi eyayiganile egane umkhulu omncane ngapha komalume kusekhaya elikhulu kodwa ukufika kwalomakoti wayegana umkhulu wesibili lo mama wangala ekhaya eliphakathi akaphindanga wangena ngapha ekhaya wakuthi noma ngabe kunomsebenzi wayehlala ngale yana kwesango bemphakela ukudla bemhambisele khona noma sekuphuma izithebe zomndeni kufanele ngabe iphumele endlini ukhona kagogo mazabiwa wayabelwe ngala ngaphandle ngoba wayengangeni lapha kunesitha sakhe wayengacabanga ukuthi ngelinye ilanga uzohamba emhlabeni ngoba nathi konke sikwenzayo siyakhohlwa ukuthi sisazofa uyabona umuntu mayephuma ebusuku eyothakatha mayephuma umuntu eyothenga umuthi wokubulala abantu uyakhohlwa ukuthi na ngelinye ilanga uzofa uma ehamba eyofuna umuthi ebamba ingane zabantu ukuthi ingaphumeleli khona abantu abanesiphiwe esibi sokwazi ukufuna insila zomuntu ukuthi uyichitha phi mayekade egeza bese ethatha zona ayoyisebenza ukuze bengayindawo kukhona abantu abanaleso sifo esimbi senhliziyweni ongakwazi ukwemukela lokhu uNkulunkulu amphe khona ngaleso sikhathi uma ngabe lo
besehambile emhlabeni sasingabantwanyana sikhula. Sasingazike ukuthi khona into okuthiwa upoke emhlabeni ngoba sasizinga. Kodwa isipoke ngasiqala ngaye lo yagogo wakithi. Esehambile emhlabeni. Ngoba bakhona abantu abafayo. Ezulwini uNkulunkulu angabi nayo indawo yabo. Nasemndenini futhi bengabi nayo indawo, umndeni ubachithe. Abuya beumhambuma. Kuze kwazi ukuthi endaweni ethila kwedlulwa ngoba kunesipoki sakhona. Nalentombi endala kwakuthi makushona ilanga ubonakale ngelangabi elalisuka emathuneni lihamba phezulu. Liyefika lithi khihli lapha esangweni ekhaya. Akasayi manje kulomuzi ayeganele kuza kulomuzi afe engangeni kuwo. Ngoba into emvimbile uze wahamba emhlabeni kunomuzi emndenini angangeni kuwo. Wena uyingena yonke imndeni yakhe. Noma ubambelele lasho yihlo. Lokuthi umfowabo uyamthakatha. Baze bahamba abazali bakho benukene ngokuthakatha. Yayibonakala le ntombi ifika ihlala esangweni kuvutha ilangabi lomlilo. Baleka abantu mayebona ukuthi akanakwa liyovutha livuthelele ilangabi bese phenduka lo muntu ebongumuntu bese bebona ukuthi awumama umasibani ba. Sakuphala manje ukuhlakanipha. Kwaphela amaqhinga nabantu ayedudana nabe saphila usayedwe enkingeni phesheya kwethu nabasekho bo. Ngoba khona into eniyenzayo ngokuvumelana ningabangani. Kodwa indlela yethuneni neliba lilingana umninilo. Uyabona nje thina esingcwabe emakhaya efika imbiwi indlu iliba lomuntu likalwe ngamapiki lithiwe ipiki siphinde siliphendule silibhekise ezantsi. Limbiwe kodwa mase sizokwakha igumbi lakhe. Ubona ngena amadoda agqoka amadadla athacela ukuya lapha nemsamo eboxini lakhe. Aphethe intambo. Afike le ntambo amkala amahlombe bese eyibopha ifindo. Aphinda amkala ubude bese eyibopha ifindo. Alinganisa indle yakhe. Nje kuyofika ethuneni kubekwe le ntambo bese kuthiwa hayi ligcina ungaka. Bese kuthiwa hayi amahlombe akhe ukuvule kungaka. Bese iyambiwa le ndlu ilingana yena yedwa kodwa kade bebaningi. Bese senyameni befaka nehlathini. Kade bebaningi. Bengabangani. Beshomana makushona ilanga. Ethomunye hayi ubaba usegugile usesheshalale. Ahamba yotshwale nezintombazana ngoba namhlanje singenelwe isifo esibi emhlabeni kuphuza ngisho abantu besimame labo kuthiwa kuzokwakhiwa ngabe imisi. Uyabona nje masiphuma lapha ekseni uzobabona bazobe begcwele emgwaqeni belela akaza nothi ulalephi nini. Nothi ulalephi nini. Wahamba isikhathi. Lo mama yenzeka lento wawusuhlangana umndeni. Bahamba bayofuna athi hayi umasibani bani uyaxoshwe emndenini ngoba uze wahamba engangeni lapha ekhaya elikhulu futhi ukudla okuphekwe umasibani bani engakudli. Kwasedingeka inhlambuluko yokuthi manje akaxoliselwe kade kulula umuntu esaphila. Ebengaye esitheni sakhe akhulumisane naso bethelelana amanzi khunyelwana imlotha besaphila. Maye sefila umuntu kubanzima ngoba suwe sekufunakalilwa. Sake saya nanazi insizwa. Le elokhuseni. Sasile emzimkhulu. Emzini wakaMazongolo. La khona okwakuhlupha khona umama. Khona abanye omama abanenye inhliziyo. Yabona uma unomama ongakwazi ukwamukela umakoti wakho, awunamama unesihoko. Nebhadi ongakwazi ukwamukela ukuthi lo muntu omlobolayo ngoba umthanda.
ofuna ulotsholo othandwa uye awunayo mama. Mangabe siya lapha yana sithathwa usisi wakhona uthi ke sinenkinga lapha yana ekhaya uma wethu sewahamba emhlabeni kodwa uyabuya njalo ntambama mase siyolala uvele kuvuthile ilanga lomlilo lapha ezike lihlaza kungabasiwe ngekho ikhulu livuthe leli ilanga lapha eziko livuthe lize lishintshe umbala ube ispirit ube hlasa livuthe kuze kushaya u4 ekseni kuyothi mase qala ngicwele ezantsi bese liyanyamalala othi ke siphilile lempilo sagcina sesikuduba ixhiba wabona ukuthi lo mama bayambalekela basangeni kule yandlu wabona ukuthi akaye ekamelweni endodaneni yakhe uma umkayo lendoda ilele bese ekamelweni lo mama uvela avuthe lapha eduze kombhede yabahlupha ke lento iminyaka bahamba bafuna inyanga abafuna lokho anakaze kwalunga ngoba into enkinga uyabona umuntu mayihamba ephatha umuntu emhlabeni omthakathi awukwazi mawusufuna ukulungisa indaba yakho ulanda inyanga ngoba iza nomuthi izomphathisa umuthi nje ngoba abanye bethu izinto ezibashayayo ilaba abantu abathi mabeshona emakhaya sase silanda inyanga sathi ayibacuphe beziphindiselele abantwana abababulala sesabephuca nikhala sabafaka nazethu namhlanje abaqeda imndeni yethu ngoba khona imizo kuze kuthiwa hayi into yala ekhaya ukuhamba ngengozi kanti kwadalwa yithi mzukwana umuntu eshonile sasola ukuthi ubulewe sase sihamba siyofuna inyanga ukuthi ayisicuphele yena yamcupha yamphathisa khona samphathisa nathi uthi uboyiphindiselela kubantu abakubulala yebo uzokwenza lokho yoswa futhi ngozwile kuthiwa usibanibani usewashona abaqede bonke kodwa inkinga uma esefuna ukuzotshelana ukuthi sengibaqedile ngiphucele lento uyongena kanjani ekhanda lesi sikhala kuzukufa abantu ngoba phela ungena kwakhe kufanele kufa umuntu ocaca ukuthi usebuyile bese sigijima ke futhi siye enyangeni sithi sicela inyanga isivalele khona izothi mayifika inyanga iphinde ifike nemithi vele uma sifika kulomuzi senza inkonzo ntambama sesiyabuza kulomndeni ukuthi ake nichaze lo mama engixoxa ngaye wayephethe kanjani lapha ekhaya ngoba into abamba umuntu ethuneni indlela oyiphethe ngayo lapho ogane khona yabona uma umuzwa ndoda owagana kuwo ungazazi ukuthi unkosikazi uzokubamba ubulwembe ethuneni laba abantu bebekutshela lapha emgwaqeni ukuthi uyibopha ngeduku ikhanda kuyoze kubeni indoda ayisekho uhlonipha abantu sokubamba ubulwembe ethuneni ngoba mzukwana ufika kwaphuma abakhongi nodade wabo bendoda bakugqokisa bakufaka ihlonipho kwathiwa usuyohlonipha ngisho inkomo ohlangana nazo endleleni awusekuyidabula namhlanje nakodwa mama bethu ngoba kusethekwini bahamba ngamakhanda kodwa bagana mzukwana umuntu egoduka emzini lapha aganela khona emakhaya lapha ayikhumbula khona ukuthi unkosikazi kuyamuza kangeni ekhanda kanti lo muzi ohlala kona la eThekwini akona umyeni wakho amen masuku usuxakekile usushisa impepho kuwona u4room usuku usubiza baphi labo ngabahloniphi isonto lonke uhamba ngekhanda mangabe lo muzi sesifikile bathi abantwana bakhona nomakoti bakhona thina sase salishiya leli khaya ngoba umama esaphila wayengasifuni cha siganile amadodana akho amathathu njengoba sibathathu singomakoti kodwa akekho lapha phakathi kwethu owayazi imali yomyeni wakhe oyondliwa umyeni wakhe sasondliwa abazali bethu kodwa sagana ngoba kwakuthi makuphela inyanga abayeni bethu
beholile umama wayethumela usisi wethu lo kube uyona yolanda imali einganeni zakhe zayingabuyi ingane ekhaya zayingabuyi uthi mangabe sithi sifuna ukudla athi hambani koyihlo nani banizala ingane zami lezi nami ngayizalela sona uthi ke lo makoti owayemncane kubona uthi mina umyeni wami wayesebenza eThekwini uyakhona amadoda azathatha intambo ezibulala enziwa abazali babo ngoba abanye bomama bethu bayakwazi ukuthakatha ingane zabo zabafana thola ukuthi ingane isibi sathe iyazama ifuna ukuganagane kanti yathakathwa unini ukuthi ingaganwa yondle yena nenza nimbuka nini umuntu lapha nithi akaganwa ngani uthi sibanibani uthola ukuthi akaphuzi kanjena futhi usebenza kahle kodwa inkinga uphuza lobutshwala bo500 obusemabhodleleni isiqatha Nicala lo muntu osebenza kahle kangako holayo oregistiwe kwamasipala kwaTransnet yini edala ephuze lobutshwala obuchibhile kanti wabulawa unini ufuna abe nje umphuphe nekhadi lakhe lokhola lihlala kunini uthi ke lo mama kwahamba isikhathi ngathi ngiza kwathiwa umyeni wami uyikhungile wayesebenza kwamasipala ehlala eThekwini efletini uthi sathi sizwathiwa uyikhunge ngentambo wayikhungela khona la efletini ayihlala kulo wafika isikhathi sokuthi angcwatshwe uthi sasesihlangana somndeni umyeni wakhe uthi wayenenkomo uthi kodwa kwathi makulungiswa uthi uzongcwatshwa wayesethi umama ngizoke ngiboneke engqesthi ukuthi uzomngcwaba ngani kusho umama izala indodana yakhe leneshonile umakoti wayo lo ayibiza ngonqesa wathi ngizoke ngibone uyomfihla ngani wathi ngani unazi inkomo ubaba kaSibanibani wathi hayi lezi ezikulesi sibaya ufikanga nankomo fikanga nankomo wena hamba yekihla uthi akunika inkomo yokumngcwaba uthi lo mama lapho ngilungisa amalungiselelo iID yomyeni wami into zakhe zonke zikuyena umama ezala kafuni nazo uthi ukuze umyeni wami ngimngcwabe ngahamba ngaye ekhaya ubaba wanginika inkomo leyo nkomo eyafikayo ukuthi ngcwabe umyeni wami izobulawa ngakusasa kwasekuseni ingekho esibayeni yona yodwa uthi baphuma abantu bafuna kwakunomuntu owayelusa lapha ekhaya uthi ngaze ngadatshukelwa uyena ngoba sekuphume nami ngashiya amakhandlela ngayofuna inkomo ngoba ingane ezala ekhaya wathi umama ayingayi lapha khona abantu abangakafika indawo kodwa sesibenzela idwaba babengabazali bethu kanti basabanjwe yithu nayo imkhuba babenza besaphila abekho ndawo khona umama okwezala ingane enye angayifuni nokuyibona ngathi akayizali kodwa ingane yakhe ayizonde ukuba ingazi ihamba iduba ikhaya izondwa unini oyizalayo uthi lo mama ngaphuma wangibona umelusi ngiphuma netshalo uthi wayeseza kumina wathi hayi maka Sibanibani inkomo ayilahlekile kodwa umama ufike wangivusa wathi angithathele inkomo ngiyoyitshinga kude wathi ngizohamba ngiyoyifuna uthi ke wahamba woyifuna lapho imali imshwalense yomyeni wakhe akaklemeli uthi umama ugoloze nezinto zonke uthi kodwa ngensuku zokusondela komngcwatshwa kwakhe umyeni wakhe uthi wathola ucingo olwaluphuma kaHome Affairs kwathiwa akaphuthume khona uthi mayephuthuma khona kwathiwa impesheni le imali yeqolo akazolanda imali yengane yakhe yeqolo uthi ubaba weingane zami wangcwatshwa ngemali yeqolo lengane yakhe lavalekile selokungayibhalisi izelwe laphuma mzukwane kushona uyise manje na ke umbuzo wami njengoba ulapha
Sewuyakholwa manje. Sewumuhle. Nase sontweni sebeze bakunika isikhundla. Uyovuma nini ukuthi wadlisa indoda? Amen. Sewuyakholwa. Nase sontweni sebekunika isikhundla. Uyovuma nini ukuthi umyeni wakhe akekho nje wahanjiswa intando wawuthi uyahlanganisa kanti idlozi la kubazwani nomuthi wagula wazwashona. Kodwa wahamba ngesandla sakho. Awuthinte kancane eBhayibhelini. Titus 2:15 noJoel wesibili ivesi lika-8. Njengoba silapha nje kule nkonzo kaMama engathi bengakuhle uma ngabe sesiphuma nobani ngoba uthi uNkulunkulu mangabe ukuhlambuluka kubazalwane ukwehlula ongcono oyehlahleni ngoba ihlahla ngeke sikhulume ngeindaba zakho kusasa. Amen. Othatha imali emhlophe uyehlahleni uthi ngizohlambuluka ngakhipha isisu ngoba siyokuvimba ngomhla uphela noma ngabe usube nenhlanhla wagana umyeni wakho wayekulobola kangazi ukuthi wakwakhipha isisu emntombini bakho kodwa leyo ngane phesha kwethu niyovuka ibe ukhulu endleleni yakhe yezulwini. Funda 2:15 yebo Titus. aha Shumayela lesizinto. ethi lencwadi shumayela lesizinto Ululeke. bese Usole nokusola. uyasola nokusola Angabikho umuntu angabikho umuntu ozokwedelela ake ngikhulumela amazwi umndeni wakaShezi ungakhulumi futhi emndenini wakaShezi kuphela kubona wonke umuntu okhona. Amen. Khona isifo esesingena endlini eminyama esenza ukufa kungapheli lena ukuthi makulela umuntu kanje abanye bethu behambe bothenga utshwala bezophuza phezu kwesidumbu uthola ukuthi njengoba sihleka kanjena nje thina khona abaphuzayo emakhonini okubhlungu ukuphuza kuze kuphuze nezingane zomuntu olele phansi okuyena ozophelekezela uthi ingane zakhe idakwa utshwala yini eyophinda ilungele lezi ingane zaphuza ngesifo sikanina yini eyophinda ilunge kuyosolwa abantu kuthiwa ithakathiwe kanti zayibulala zona kwathi kuyinkonzo yesililo zona zayiphakamisa amabhodlela kwathi kuyinkonzo yesifo ekhaya bona babephuza utshwala babebhiyoza bese ithunzi lokufa sesihlala kubona bese beba nesinyama uyohamba kuze kuguga isicathulo ungalungelwa lutho kanti wayibulala wena mzukwane uphuza kufiwe ekhaya ngoba ngazi nalobutshwala mina bavelaphi ngoba imizi ifile nje ibulawa utshwala. Ayikho indoda oyithola etshwaleni futhi ayikho insizwa otshwaleni kodwa utshwala buzakhela amakhehla mfana ubuke lohlele eduze kwakho ukuthi unjani ikhe utshwala nje mneyigrebha zabo khona banengozi kodwa akazayishaya induka akawazi nomgangela wayeshawa amatshe nje hambe wasukela phansi wabona ukuthi akwanele kobhoza kaye ngekhanda. Funda uJoel 2:8 bese ungibambela uJeremiah 25:27 Joel 2:8 izothi ihlanganisana abantu uJoel wesibili hlanganisana abantu 2:8 uJoel nayi lapho ngaphesheya 2:16 hlanganisana abantu ethi lencwadi hlanganisana abantu bapha abantu bala ekhaya uphi umndeni wala ekhaya uphi ubhizi ngane eminyango ngoba sifune ukudla thina size enkonzweni
manje nashiya thina endlini nahlala phandle noma onkonzo yami noma nikholwa nithi anikholwa cha sondelani sizokhuluma nani ngqo sifuna nini nathi thina sifuna nina ukuze nibone uJehova ethi le ncwadi ihlanganisana abantu njoba ngithi ihlanganani nje qhubeka mfowethu nahlukanise umhlangano bese nihlukanisa umhlangano nibuthe abadala nihlanganise abantwana nabancelayo umyeni makaphume ekamelweni nomuntu umyeni lapha ekhaya omkhwenyana aphume manje ekamelweni akusona isikhathi sokukhetha lesi nomakoti embhedeni nomakoti lele embhedeni akavuka azohlala osebekeleyo noma ngabe wembethe ingubo akavuka azohlala lapha isikhathi sokulinda abathetheleli izikhonzi zikaJehova Amen. bonke abantu abavuke bezohlala lapha sikhuza idimoni lotshwala elangenayo esizweni sakithi esipisholo utshwala kabuwakho umusi futhi ayikho intombi yake yagana idaka utshwala akekho umakoti ongamthola ethaveni awufunda incwadi yotshwala 25:27 Jeremiah uyakuthi kubo usho uJehova wamabandla Thixo kaIsrayeli uthi phuzani wani uthi phuzani nidakwe bese niyadakwa bese niyahlanza bese niyawa ningabe nisavuka ngenxa yenkemba utshwala buyinkemba obathunyelwa uThixo uze befa abantu abangamahlongandlebe abaningi abantu abafayo befela otshwaleni namhlanje sineyingane engalawuleki engalungelwa lutho eziphuzayo zincane ingoba uyise wafa edakiwe namhlanje kuneyingane eyingena iphuma emajele ngathi kusekhabonina inkinga kunomzali wayo wafela ejele akazilandwe owafela ejele akalandiwe 23:29 amazwi ahlonipheleyo Yebo. ubani lothimayeli ubani lonotimaye ubani onenkani ubani onenkani ubani osolayo ubani osolayo ubani onosini ubani onosini ubani onamanxeba ngeke ubani awume lapho ubani onamanxeba ngeze ubani nje owavele wagwaza engenziwe lutho kwabulawa ibhodlela wagwaza amanxeba ayize phela lawo ubani onosiza angithi mabephuza utshwala bathi baqeda istress uthi wenzela usisi hlangana nendoda endala ihamba ekhaya ithi intandana mina angisenamamba dlala ngami kodwa maye phila akakhumbula ukuthi uyintandana qhubeka ubani onamehlo ajamayo na ubani lonothi mayebuka eqinisela amehlo ibo laba balibali wayini ibo-ke laba balibele iwayini abahambe efuna iwayini abahamba exubanisiweyo befuna iwayini exutshanisiweyo ungalibuki iwayini nxalibovu ungalibuki iwayini nxalibovu nxalibona isiso lakhe endabeni nxalibona isuso lakhe endabeni nxalihamba ngobushelelezi nxalihamba ngobushelelezi ekupheleni liyaluma uyabona ekupheleni liyaluma njengenyoka lihlabe njengobululu besehlaba njengebululu amehlo akho amehlo akho qhubeka awaboni izifele uyabona nje make wadanga utshwala insizwa yakithi into efikayo ekhanda lakho ziyifele lenhliziyo yakhe iyophimisa lenhliziyo yakhe ihamba iphimisela okuyise okudakwe yini utshwala ngoba udakwe utshwala khona umuntu okwazi ukuyohlala ejointini eholila kaye ekhaya indlela yakhe yokuqala iqala ejointini njengoba ejointini nje into yokuqala azoyifonela isifebe sakhe amtshela ukuthi asihlangane ethaveni ethile kodwa uyazi kade ephuma ekuseni eyetohweni ukuthi beshiya unina engadlile uyazi noma ebuya ntambama ebebuya unina ebekwa kuwuphushwana oluncane ethi mntanami ngibekele wena
makudle wena athatha imali yakhe yokugcina lapha kwiSportia amnike ukuthi akagibele emsebenzini ahamba yombolekela komashonisa athi uyokhokha ngempesheni unyoko sewuholile manje into yokuqala efika ekhanda lakho oRose onqe inkulu laba bagcwele intuzulu ahamba umuntu ayohlala ejointini kuphuzwe kuphela utshwala azabuye ngomsombuluko ekhaya engasaphethe ngisho isente 23:20 yebo ungabi phakathi kwezinsele zewayini ungabi phakathi kwabantu abaphuza iwayini nabayiziminzi zenyama nabathanda inyama kakhulu yabona laba badlabume emabhusha amankosa ungabi phakathi kwabo ngoba bondli ngokuba isidakwa nesiminzi zwana ngokuba isidakwa nesiminzi bayakufika lobumpofu bayofikelwa ukuhlupheka ukozela kuyabambathisa wobona umuntu uma esedaki uvolozele njengonakele lutho uvelozele njengishehamu sedakiwe kodwa kuqaphele futhi kulwele makangaze ahambe emhlabeni umzali wakhe engazesho ukuthi mntanami ngiyabonga makangaze uyabona akuyona inkalo ukosa thani phela uyokosela phaya ebhusha ekhaya nakhona ubashiye bosa musukose ebhusha ekhaya ubashiye nesigaxa sekabishi lika 15 rand kodwa lapha thina usithengela ivosi usithengela inyama uzusibuza ukuthi sehlisa kanhloboni kodwa mawuze ekhaya uhlulwa ukuphatha ngisho ikhuyilo lokhu baba kasebenzi hlulwa lokhu nje uwekhuyilo lokho kwakhiwa amaPakistan okuphuza besulale ngesiso ngoba kuphathisa nomqhubulusho ingozi okufanele zinsizwa zakithi nambo dadewethu mawinsizwa uzalelwa into eyodwa yokuthi umuzi kayihla ungafeli ezandleni zakho ngoba mawuke wafela ezandleni zakho awuye emndenini futhi angathi ubaba wakho wakuzala kunendlu aye nawo lapha elokushini u4room wena kwanede kwahamba uyihlo wasuphenduka ubaba ekhaya waxosha odadewenu uhlala nentombi yakhe eqipiteni nanobabili kwanimizi owathi makushona abazali umfana waphenduka ibhokolo waxosha odadewabo uhlala nentombi yakhe futhi akuyona nentombi yakhe wasukela uma wengane yomunye umfana wamlanda lapha ya wazohlala naye kubo mina ngikhulele emakhaya mina ngazi ukuthi umfana akayifaki intombi emzini kayise nalezi ingane ubona ingagani ngoba zineshwa zilala embhedeni yomama abazala amajodazo uyogana kanjani walala embhedeni kamama afika nawe ezogana yena ulale ekamereni likababa uyoba nayo inhlanhla ubaba akhishwe yimina nawe ekamereni lakhe silale embhedeni wakhe uzube nesibindi sewuke bathroom uyogeza endlini kababa omzalayo yephi inhlanhla ezoba khona ezokubona ngelinye ilanga usisa ngonyana lapho uhamba ubhemana nedoshi phethe likhulu idoshi elingaka lamaphilisi nje uthi une BP kanti isinempu sawubona nelingaka idoshi betshela ukuthi abantu amaphilisi kanti isinempu njengoba sihleli kanjena nje sonto udama usithela ngekhona letende uthi impimpi emakhaleni donse ezithawula
Kwazoba nethawule ebushwabeni wathi igundane elinethile usulana nesilembu. 3:16 Yeah. Timothy. Impalo yonke iphiwe uThixo. Impalo yonke iphiwe uThixo. Ilungele ukufundisa. Ilungele ukufundisa. Nokuthethisa. Nokuthethisa. Nokulungisa. Nokulungisa. Nokululeka ngokulunga. ukuze umuntu kaThixo Uyabona ukuze umuntu kaThixo aphelele. alungiselele imisebenzi emihle yonke. Impalo nje iBhayibheli lokufundisa umuntu limbuyisele endleni kaNkulunkulu. Ukuze umuntu alunge, akholwe, afice usuku lokufa, ahamba ezulwini. Angimazi mina lo nkulunkulu othi senikholwa qala niphansi nigqoka amabhlukwe ningabantu besifazana ukuthi uvelaphi. Namhlanje ngisho mama bathi awokulala ukuthi awokuvuka imaphi nama ngazi. Mama unamapijama. Mama unamapijama, baba unamapijama. Makuyolala umama udonsa ibhlukwe lakhe, khinci. Nobaba elakhe liboshwa ngentambo. Usuthi noma udlula, awubona ukuthi lokho kunentanjana okamama ucingweni. Kababa lokwelastic. Osizi. Ngoba njengoba unebhlukwe othi ugqoka mawulala uyeza umhlawumbe phela bayofika bekubuse. Omama bekulomuzi ukuthi wawulifundiswa ubani. Mangabe ugqoka ibhulukwe noma ngaba ukholwa. Wokwazi ukuthi umthukile uThixo nabazali bakho bathukile. Umuzwa kini ubulele. Umuntu wesifazane akalifaki ibhulukwe ekhaya. Uma egqoka ibhulukwe wabona imizi enabantu besifazane abagqoka amabhulukwe, imvamo isebabo basheshe behambe emhlabeni. Bulawa ingane yakhe iyona esiphethe umthetho kushutheni wehlulekile bese uNkulunkulu nedlozi limthatha. Awufunde Timothy 2:9. yebo. Njalo besifazane Abahlobe ngengubo ezifaneleyo. ngengubo ezifaneleyo. Khona lokhu ugqoka abagqokayo. Umuntu asuke la uyeThekwini edolobheni ugqoka ithayithi. Hlobo luni lwabantu lapho? Asuke la uyedolobheni ufaka ithayithi. Ulindele ukulontsholwa njalo kusasa. Imkhuhlane efana naye besimkhuzela. Ngoba vele inyonzohlobo lodwa indiza ndawonye. Wos. Babe nokuhlonipha nokuqonda. Babe nokuhlonipha nokuqonda. Bengahlobi ngezinwele ngenwele ezalukiweyo. Nangegolide. Nangamapharele. Nangengubo zentengo enkulu. Abahlobe ngemisebenzi emihle. Into nje akuhlonjwe ngemisebenzi emihle. Lokufanele abesifazane Ngoba lokufanele abesifazane abashobe ethi bangabamkhonzayo uThixo ubuso wami. Imuphi wena lo nkulunkulu omkhonza nezinwele zamakula? Lona othi mkhonza ufaka ibonding ngoba nali iBhayibheli liyakuchitha lokho mawukhona. iBhayibheli liyakuchitha lokho ukuthi ufake izinyo legolide into yesihogo. Phela izinto legolide akayi umuntu olifakile ezulu nobona ngoba manje sefile siyahlupheka befundisi sifuna indlawu zokumnqodula sefile. Kuhlupheka thina abaphilayo ngoba kuthiwa insimbi ayingene ethuneni. Uma izinyo legolide lingasona isiningi soNkulunkulu likhishwelana umuntu mayesefile. Omunye ahambe ayofaka leli zinyo mhlambe 2.5 kodwa unengane akayihlawulile uhlulwa imbuzi 1.3. Ayogeza umuzi wendoda. Usho ngamazinyo uhlekehleke lapha ngaphambili egolide. Uhlulwa ukuthenga ubisi lengane ithini leli ka400 rand. Bemncoma abangani bakhe emgwaqeni lapha nekuthiwa usibanibani have right unemali ubona amazinyo awafakela ufako ofuna isilima siduma ngaphandle njengegenerator. Oyibeka lapha ebumnyameni. Unconywa ngaphandle kanconywe ekhaya. Unezingane ezithi mayikhala ithi ingane ngangcono uthi ngihlupheka kanjena nje ubaba usewafa.
Kunokuhlupha kuba bekhona ephila. Wehlenyuka nezipoqo nje. Badla amajuba. Khona lokho kufikile kuba wohloza kuthiwa inqoqolo. Hey abafi. Abagugu Mzambia. Awu umuntu ophuza le nto maye khwehlela kusebusuku ngazwethu kuyitshela ukuthi kuudonga. Ngazwethuke. Ungaze wethuke futhi bayafa abantu abaphuza le nto. Uyavuthwa isikhumba lesi sivuthwe ngathi itshwele liphuma emncindweni ngoba iyashisa. Yashisa. Wasilungiseni bafowethu. Nobani akabuyele emuva. Ayolungisa. Owacabana nomzali wakhe. Wabalekwa azohlala lapha eThekwini. Buyele ekhaya. Sewuphesha umjondo la upheshe kuvuza ngapha uphesha ngapha. Hayi kuthi ngoba inkingi isemacontsini inkingi kuwe. Ufuneka ekhaya. Funeka ekhaya lapho ozalwa khona. Awunasi isibusiso waphuma naso. Waphuma kabi. Inhliziyo yakhe inqaphela unyoko. Awunqaphelanga ngomlomo. Wanqapha ngenhliziyo kwase kuyalotshwa uNkulunkulu ubheke okusenhliziyweni hayi emlonyeni. Jeremiah. Was 23:22. Yeah. Lalela uyihlo owakuzalayo. Lalela phela uyihlo wakuzalayo. Ungamdela unyoko esemdala. Ungamdela unyoko esemdala. Thenga iqiniso. Thenga iqiniso. Ungathengisi. Awungathengisi ngalo. Thenga iqiniso kube lakho kodwa musukudayisa ngalo. Musukuthola imali, uhambe uyodla nabangani, uthatha imali yeqolo lengane, udle neshende eThekwini kodwa ingane wayishiya nogogo ekhaya. Kwani ingane eziphilisiza izalukazi emakhaya siyabuka phela. Isalukazi size sihambe yonke imingcwabo endaweni ngisho singasathanda amadola asavumi. Sesambe sidondolozela ngenduku emngcwabeni ngoba sekwaba khona ama take away. Hayi ukuthi ngoba siqonda ukuyongcwaba senzela ukuyophathela abazukulu kuze belale bedlile. Hleli lapha wena eThekwini council amehla athi inkabikinywe istilopho. Uhleli nomfana. Job 13 verse 8. Yebo. Thulani ningiyeke. Ngize ngikhulume. Noma ngabe fikani kimi kafike. Ingane yakho uyibhungu yondliwe ngokudla kwemngcwabo. Uma kushoniwe isiyalandela ugogo ngemumva. Uma kuphakwa isalukazi sithatha siphose ngapha emva kwephinifa. Kubuzakale nenelile athi ugogo cha mina bengingakatholi. Kanti ubalingani ukuthi ingake emuva. Yozakala amasekhanda etheni ngiphena uplastic afake 5 ama take away uplastic uphathela abazukulu wena uhleli lapha eThekwini. Hleli lapha eThekwini. Sizofika isikhathi sokufa. Umzimba nesidumbu sidinga umniniso. Sengigcina. Khona umama ohlala la. Lapha eMlazi. Yeli ilanga lo mama wake waxoxa inkinga yakhe eyamsusa ezweni la kube emsinga la eganele khona emzini waKaNdlovu. Oyezwa kuxoxa lo mama abantu ke bayagoduka makuzi ikhathi zamaholiday baye emakhaya yena akagoduki. Ushawa isazela. Othi ke lo mama mntanami nganganile emzini waKaNdlovu obungibona sengahlupheka kanjena nje indoda yami yayingaswele lutho. Sengahamba ngiqoqa amathini nje lapha eThekwini ngizame ngiyolala ngudlile kangizenzi ngenziwa abangani abangikhohlisayo. Uwanwane ihlabelela. Uthi lo mama umyeni wami wangilobola nginengane. Wasasina kwakuhle sahlala. Kwahamba isikhathi umyeni wami
wacela ukuganwa umakoti wesibili ngoba mina abantwana ngangasabathola. Ingane ngayithola yayodwa funda. Amahubo 1:1. Yeah. Uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwababi. Uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwababi. Ongemi endleleni yezono. Ongemi nasendleleni yezono. Ongahlali nasenhlanganweni yegama. Kanti ukuthokoza kwakhe usemthethweni kaJehova. Ozindlayo ngemithetho yakhe ngemina ngobusuku. Yena oba njengomuntu otshaliweyo ngasemfuleni wamanzi. Oyakuthela izihlamvu zawo ngesikhathi sawo. Amahlamvu awo akabuna. Uthi konke akwenza ukulunge. Ababi abanjalo. Kanti banjengamakhoba. Wona emuka nomoya. Nalokhu ababi abayikwehluleni. Nezona enhlanganweni yabalungileyo. Ngokuba uJehova uyayazi indlela yabalungileyo. Kanti indlela yababi yobhubha. Ithi le verse yabusisa umuntu ongahambi ngokuyala kwababa. Uthi ke lo mama wayesegana umyeni wami. Waganwa intombi. Lo mntwana engamthola usekhulile useyelusa. Uyasenga. Wenza yonke into ekhaya. Nami nje ukhula nginethemba lokuthi yena ndlala ifaya la ekhaya ngoba yikho enye ingane. Noma ehamba umyeni wami Wekashiye nokuxakeka nosizi ngoba ufuyile uyasebenza futhi usebenza eGold. Amen. Uthi lo mama kwahamba isikhathi uza kwethu wathola ingane yomfana. Maye thola lengane yomfana uthi siyahamba ke samakhosikazi ke kuyathezwe emakhaya buye kuyokhiwa amanzi. Uthi sase sixoxa nabanye omama babengabangani ngibejwayele base bebuza uthi wemasibanibani uza kwenu uthole umntwana muni wathi umfana. Uthi base bethi hawu wavuma. Hawu wase kuphuma iqesi. Awuthi tawula. Umfundisi. Kumi 12. Nasiyajuluka ngapha. Kuma amathipsi eminyango. Uthi lo mama base bethi laba hayibo. Uyazi nikusho ukuthini mama sibanibazela ingane yomfana. Wathi lona cha. Bathe khumbula. Phela wena wafika usuvela unomntwana uzogana. Lona ufike intombi. Kukhomba ukuthi lengane ayizele iyona indlalifa yalapha enigane khona. Wayesengena uSathane. Ubanga into abangafikanga nayifa. Uthi basebethi uzovuma kanjalo. Ifa lengane yakhe lithathwa umuntu ofika izolo kade ilale ehlanzeni ilale ivika inyoka inkomo ingabuyanga ilale khona ngoba isabuyisa ukuthi uzoyishaya. Ubona sivuthiwe nje sikhulele emakhaya inkomo mayingabuyilwa ulale ehlanzeni ngoba wawushawa. Ayithi fana namadoda khona amadoda angayile ezulwini mawukuthi obaba benu nje ninabo baba bethu senibadala. Bona madoda ayekhonze kakhulu imalasi izinja. Yabona umuntu okhonza izinja kanendaba nokuthi abantu bayadla. Wazi ukuthi kufanele kudla izinja zakhe. Anqeni mayefika nidla efika khahlela ukudla athi ndibele ukudla izinja zami ngezadla nje zona. Abane nana kukhahlela ukudla kona kulahle lapha. Lo muntu akayile ezulwini uboshiwe. Boshiwe. Uthi ke lo mama basebethe hey wena vele isencane lento isuse lento wathi lona kanjani bathi hayi kulula angithi uza kwenu ukhonza ukulima wathi lona bathi mangabe emasimini ekseni ingane uhamba nayo wathi lona cha uyamuzwa bamakhisa amacebo wathi cha bathi hayi ke kulula wotshela indodana yakho mayiyedi iphini ifike kumabhalani icela umuthi wedifa mayicela umuthi wedipa lona mayeke washiya ingane wayenzela ingcengce uyothatha lo muthi uthi cho phakathi engcengceni hayi mayivuka vele inceliswa wena usuke esemasimini ezansi wathi lona bathi umshubo
ushabangani ababi. Uthi lo mama ngempela yavuka ingane yathi mayivuka ngahamba ngakhona exhibeni ubasile unina la waseyibeka nje. Uthi ngahamba ngakhona ngayithatha ngayigona nganyakazisa ingcengcele nase ngincelisa uthi ayisincele. Uthi yashaya alivala ngase ngiyibeka phansi ngaphuma ayiphelanga imzuzu emithathu ayisikhala. Uthi yakhala ngashaya ngathi angizwa lutho nami endlini yami ngani. Uthi thema sengimbona unine esenyuka emasimini eyizwa ikhala nami sengiphuma ngejubane ngathi yini kwenze njani ngasenza umuntu ongazilutho. Uthi sangena kanye eminyango kuyakhala okuyingane kuphakamisa nenyawo akusakhali sekuze kwashintsha kwasihlazana ngesikhulu. Uthi 10 minutes yakhala yayisiyathula wathi nya. Uthi wasethuleka sathatha ucingo safonela umkhwenyana esegoli ukuthi baba ingane kaMasibanibani isishonile. Uthi mina wafona. Wathi baba hayi ngoba kade ngikhona ngesonto edlule abelungu besavuma ngiphinde ngibuye. Qhubekani nenze okufanele kwenziwe ngiyobona mangifika mina ukuthi ngiqhubekapi. Uthi sayingcwaba. Sayingcwaba nomnakwethu nomakhelwane naba abangani bami. Uthi wahamba isikhathi lengane yancwatshwa kwaze kwakhohlakala ukuthi kambe la ekhaya kwakwe kwashonwa. Uthi yaphela iminyaka mhlambe emihlanu. Kwathi kulona wesithupha uthi ngangithi ngiyongena exhibeni ngiyopheka. Uthi mangithi ngikhwezela inkuni yathi thushu eduze neziko. Yathi mamkhulu awungibulalelana. Uthi ngethuka ngashiya ikhuni ngaphuma phandle. Ngacikita amehlo uthi ngathi ngibonani uthi angangabona umuntu uthi ngaphinde ngangena ngaba ngathi ngiyabasa yathi thushu eduze neziko. Uthi sikhulile. Uthi ngaphuma ngahamba ngangapheka kwapheka umnakwethu. Uthi sahamba isikhathi ngangena lapha exhibeni lengane yavela. Uthi ngagcina ngasayi exhibeni. Sengithuma ingane yami ngilandela ukudla. Uthi ngelinye ilanga ngathi ngilindele ukuthi kuzongena ingane yamadingi ngilandela ukudla uthi kwangena lengane. Yathi mamkhulu wangibulalela. Angenzeni kuwe. Luka 12 evesi. Yathi ngangenzeni kuwe. Uthi ke lo mama ngagcina ngingasakudla ukudla. Kwamanzi ngangasakwazi ukwaphuza. Ngangasagezi ngoba yonke into engangithi ngiyayithinta ekhaya kwavela lengane kuyo. Ibuza umbuzo uthi wangibulalela. Bangakwe nobabulela ukuthi abafile. Bayaphila, baxosha amaphepha abanye. Abanye bayafesa baqasheka inkinga babulawa wuyo. Ngenhliziyo awuphathanga muntu. Wathi nje ngiyoke ngibone kuyolungelwa yini. Yona ingane yakho ke usuwayenza inhlanguluko nayo. Yokuthi wakwayisola imithi wazakhuluma amagama kweqa. Namhlanje sekukuhle nihlala ndawonye ingane yakho ayilungelwa lutho nje ziyaphumelela ezinye ibanjwa amagama akho wawakhala mzukwana iqala ukukhulela. Njengonina. Swahlala niphansi wathi mntanami ngiyaxolisa. Ngona ngakusola kwaze kweqa ngoba lawo mazwi wawakhuluma wela kumzukulu wakho. Mawuze waficwa isikhathi sokuhamba emhlabeni umzukulu wakho ngamgezile ukuthi wasola unina. Khona umama owakhuluma uthi umama lona mzukwana ekhulelwa kwaxoshwe ekhaya. Asazi ukuthi bagcina bembuyisile yini. Mabembuyisa bambuyisa ngani ngoba umuntu mawumxoshile mawusumbuyisa umbuyisa ngembuzi ekhaya mawumxoshile nangalo idlozi swele imkhiphile emndenini. Swele imkhiphile emndenini ngoba uxoshwe uNkulunkulu wakhe. Mangabe lo mama olele lapha kuze kwafika isikhathi so nabazali bayahamba babengabuyisene nabagcina nje ukuthi ayibuyele lo mama usazofika amangangene emndenini ngoba wahamba exoshile. Okuyinhlambuluko esazodingeka kini bomndeni wakashezi. Yokuthi nilungise
ngoba ababemzala bagcina bemxoshile ngesikhathi ekhulelwe. Yebo, wagcina benenhlanhla yokugana. Kodwa emndenini kwabuzakala ukuthi bayimukela kanjani inkomo zalengane laba ngoba bake bayixosha, basitshelanga sebeyibuyisa. Funda mfowethu. Luka 12 verse 1. Yebo. Ngale nkathi sebebuthene abantu abayizinkulungwane. Ngale nkathi sebebuthene abantu abayizinkulungwane. Baze banyathela. Waqala ukuthi bafundi bakhe. Bayani mvubele abafarisi ngokuzenzisa. Akukho kusithekleyo. Ongayibonakalisa. Nofihlweyo. Ongayiwaziwa. Lokho elishile bunyameni. Kuyakuziwa ekhanyeni. Nalokho elikhulumile endleleni nasemagumbini. Kuyakushunyayelwa phezu kwezindlu. Ngithi kini izihlobo zami. Ningesaba ababulala inyama. Woza. Benze lutho. Bengekwenze lutho moya. Bethi lencwadi akukho kufihle ungekwaziyo. Lokho kwenza umnyameni ngelinye ilanga kuyoshunyayelwa ngakho. Lokho nje ngakho ngelinye ilanga. Uthi ke lo mama kwahamba ke manje angisahli angisenzini uthi ngase ngiphele emzimbeni. Uthi ngelinye ilanga ngathi ngiphumile egcekeni ngahlangana noMasibanibani. Lona kuyena owangifundisa leli qhinga. Wathi Sibanibani, hawu nganya kwethu siyakwazi phela na ungaka. Udliwa yini? Wathi lona, hey, kangazi ukuthi ngaxoxela kanjani lento. Wathi hayi nganya kwethu ukhululeka. Mina ungangethemba. Uyazi imfihlo yakho lapha kumina iphephile. Uyazi imfihlo yakho la kumina iphephile. Angithi ke thina emhlabeni kunalento okuthiwa umngane. Mina ngeke ngithi ayekho umuntu omngane. Ngoba lo muntu omngane naye unawo wakhe naye umngane naye. Nalo mngane wakhe unowakhe umngane naye. Uthi ke lo naye loyo iphephile lapha kimi ungangitshela ngeke ngitshele umuntu. Khahlelwanga ihashi mina. Wayesethi lo naye mngane wami phela uyakhumbula lengane kaMasibanibani owathi angiyenze nje wathi lona yebo wathi yaphoka iyangibuyela ngisakwazi nokudla ivele ngisho ngihle. Wathi lona hawu usuke wazamani. Wathi ngizamile ukuya kobani nakobani akulungi lutho. Wathi lona sekuyinkinga ke mase kunjalo Ntombi. Usamshiya yedwa manje. Wayesethi hayi kulungile. Siyobuye sibonane. Wathi kodwa ngiyacela mngane wami ungayixoxela umuntu ngoba mawuke wayixoxa iyohamba izibuye emzini. Gcine sekwazi ukuthi ingane aMasibanibani nje yabulawa yini. Wathi lona hayi khuleka. Wayesehamba. Uthema ehambile phambili wahlangana nomngane wakhe. Wathi mngane wami ukambona kodwa uMasibanibani usuwa kanjani? Wathi lona cha. Wathi awu usungaphika. Hawu yini? Hayi phela wabulala ingane kamnewabo ngoba enzela ingane yakhe itholifa. Wathi lona ungaxoxela umuntu wemngane wami yobungiqhathile noMasibanibani. Wathi lona hayi khuleka. Imfihlo yakhe iphephile kimi. Wahamba naye wahlangana nomngane wakhe ngakubo wamxoxela. Umngane waxoxela umngane yahamba lento yazi yagcina ibuya kwaNdlovu la kwaganele khona lo mama. Uthi ngathi ngizwa kwase kukhulunywa lento egcekeni ngisho ingane. Uthi uSibanibani wafa nje wabula umamkhulu. Uthi asengibona uthi hawu shuthi nami ngisendleleni ngizoyilandela. Uthi kamntanami ngelanga umndeni wawuplane ngalo uthi kuzothi mase ngilele lapha endlini yami yotshani bayofike bevale ngaphandle bese bethela indlu ngopetrol bengishise nendlu. Uthi ngenhlanhla ingane yami yezwa bekhuluma. Uthi kodwa njengoba ngilapha eThekwini akekho ngaziyo ngashona ngisho ingane yami ayingazi.
Ngathatha impahla zami ngabo lobo busuku ngahamba ngadabulizwe ngomnyama ngihambe ngayikhe ematragini. Ngase ngafika lapha uthi ubona nje mntanami ngihleli ngingenandawo ngingazi ngiyophuma ngishone phi ngoba lokhu ngahamba ekhaya ngibalekela umndeni ukuthi awusufuna ungibulala ngoba ngabulala ingane yomyeni wami. Uthi nomyeni wami swazwa ahambe emhlabeni akaze ngiye ngisho kuyomncwaba ngoba ngabalekela umndeni. Sikule nkonzo yalo mama kodwa le nkonzo yalo mama akuyona yalo mama eyami nawe ukuthi lezi indlela zethu esihamba yasishintshe. Yabona nje umswazwa nobhosa ababheke eceleni njengathi ushaya amaphenati uhamba uqhuza ubheke emzini abantu ebusuku iyeke lento. Iyeke. Awulali. Mawubheke emzini abantu. Kodwa mawuphakathi kwethu lapha ekhaya awukwazi ukuhamba avumi nokuthi usukume. Emzini abantu baleka ushiya isithunzi. Yeke ngoba uzofa. Udalela ingane zakhe inkinga kufanele ikwenzele inhlambuluko kuthiwa uboshiwa ungenanga emndenini. Boshela ukuthakatha. Uyazi umuntu uyabosha boshela ukuthakatha. Afanga ngena uphela u10 years. Samncwaba kanti akayendawo usaboshiwe. Isho njalo insizwa yakwaMtolo iyayonikela enkosini inikelela unina wayo ithi baba ekhaya kuzobe kwenza umsebenzi othi ngweni uthi baba kuzobe kwenza umsebenzi kamama omkhulu wesidwaba uthi ushembe mntanami ukube ngiyini ngabe umsebenzi kama wena ngiqale ngiwenze. Uthi ke lona baba inkinga abakholwa laba abantu engizalwa nabo noma ngibatshela ukuthi utheni ngebe ngizwe ngoba vele umndeni usuhlangene inkomo ithengiwe kuzohlatshwa ngolesihlanu njoba kuyilesithathu namhlanje. Uthi ushamba kulungile bayeke behambe bokwenza ibrayi. Ibrayi le ayikho into abazobeyenza. Uthi kumfo kaMtolo kwathelele ngolesihlanu ababehlabe ngale inkomo ukuthi benzele unina umsebenzi. Uthi wayesebona ngaphandle komuzi la uthethwa khona amacala omuzi awathethelwe egcikeni athethwa ngaphandle komuzi bese bengena abantu esethethiwe amacala. Uthi ngabona ngaphandle kuhlelo omama beyisikokela inqwaba labo mama umama nomama wayephethe idibili niyalazi idibili lakhiwa ngethayi njengosuku ubona imbadada lona okushawa ngale imbongolo kuthiwa idibili babephethe lawo mathayi uthenga amabhandi emade isalukane nesalukazi. Uthi ngathi mangisondela uthi ngase ngibona ugogozala ubaba wathi ufunani wathi ngihambe ngibheka umama umndeni uhlangene ekhaya kwenzelwa yena umsebenzi. Wayesethi mntanami umfunelani uma wakho ngoba uma wakho lona lithi nimenzela umsebenzi ekhaya indaba yakhe ayikakhulunywa. Uthi wayesethi sondela ngubonise lapha khona. Uthi wayesesondela uthi mayethu uyabheka nangu nina uhlele sento. Uthi umzimba udabukile uvuza igazi unemvimba umzimba wonke. Uthi ngase ngibuza uthi awu umama ushawelani wenzeni. Uthi basebethi labo gogo simshayela icala lokuthi waye ethakatha wabulala wazwabulala nabantu bomndeni. Uthi manje njengoba nimvalele lapha nje indaba yakhe yolungiswa ubani kwathiwa silinda umuntu ayelanda kuyena umuntu uyokhuleka mzwani wafika umuntu wayemnika imithi yokuthakatha. Uyofanini ogogo bethu baphi bona sebaye ezulwini njengoba babethakatha sesabenzela inhlambuluko njoba abanye babeyiphuzela izulu bese bethuka inhlambe emagcekeni abagane ku kuselikhulu cha uNkulunkulu akasikhumbule akhumbule nentombi endala lela. Amen.